Kodwa-ke ngifuna ukwazisa ukuthi njengoba kade silokhu esihleli bengilokhu ngithola ama-phone calls la, ama-phone calls ey'chaza, ngifuna ukumchaza kodwa ey'chaza ukuthi ubaba wey'ngane zakho and uyangiwonisha ukuthi uma ngizolokhu ngiqhubeka ngithanda nawe ngizoyisola ngoba lento owayenza kuyena nakumina futhi usengayenza leyo nto leyo. So mangimbuza ukuthi ubani ayichaze ngigcine ngibona ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi umuntu lo ozama mhlawumbe ukuframe ndlela thizeni. Ngase ngithi ngicela ukuthi inamba yakhe athathe inamba yami angi-invite ku-WhatsApp sokwazi ukukhuluma ukuze ezinye izinto eziyi-proof akwazi ukuyisenda i-proof on WhatsApp. So wakwenza-ke lokho ukuthi athathe ilokhuzana inamba yami wangu-WhatsApp then wasenda zonke. Uney'thombe zey'ngane zenu noba u-2 zisasencane, uney'thombe zakho futhi usase-preg nihambe naye noba u-2. So ungikhombise yonke into ngagcina sengiprove ukuthi shuthi umuntu obuthanda na. Manje inkinga enginayo yokuthi uma kuwukuthi anisathandani yindaba elokhe efonela mina elokhe ngilokhuza ngama-phone calls cause wathi wena uma ngabe nikhuluma nobabili nisuke nikhuluma iy'ndaba zey'ngane kusuke kungekho okunye okuseceleni. Sanibingelela bonke ababukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungster. Namhlanje sivakashele umfowethu othi-ke naye unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo, njani? Siyaphila njani? Siyaphila sisi. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona ababukeli emakhaya. Ngisuke endaweni yakaMashu, K section. KwaMashu kwa-K? Yes. KwaMashu kuney'mfihlo yini? Ey'nkulu kakhulu. Ey'nkulu? Usho ukuthi lezi y'ndongo ayiphethe iy'mfihlo? Yeyi, ungafisi ukwazi. Okay, ubekwa yini la? Namhlanje ngithe angize ngizobhalela abaka-Black Life, ngizochaza ngenkinga engibhekene nayo. Nginoma wengane engihlala naye endlini, sesinesikhathi eside sihlala naye. Uma wengane yakho? Ngizosho njalo kodwa yena kahle kahle ingane ezomuntu ongaphandle. Okay. So yena siyathandana kahle kahle naye. Ngamthola vele enengane ngaphandle. Zingaki ingane? Ingane ezimbili. Zimbili, okay. Okay. So sesinesikhathi eside sithandana sihlala endlini eyodwa sobabili. Kodwa-ke sinama issues esinawo. Kunezinto abekade ngimfihlela zona ngoba ngizama ukuprotecta i-relationship yami naye sobabili. Yeah. Yes. So kunenkinga eba khona ngaso sonke isikhathi receive ama-calls from umuntu wesilisa. Angizuchaza igama lakhe kodwa uhlezi esho emchazela umuntu wesifazane engihlezi naye ukuthi lo muntu ohlezi naye uma wengane zami kwasha kwacima kanjani. So ngizame manje makusha ngalama-call usuke ethini? Cha, usuke umuntu ongiprovocayo ukuthi noma ngingahlala naye kodwa kusala egcineni kosuku sohamba sithina sihlukane. Yes. Lezo ingane ezimbili esihleli nazo lapho akuzona ezami vele ezakhe. So ngihlala kanjani nomuntu wesifazane onengane nenye indoda. So mawuthi uyambuza like yena ke phela lo wesifazane ohlala nayo la kuyiseshela ukuthi kuhamba kanjani o kwenzakalani? Angazi ngize ngiyihluphe ngokulokho ngimbuza ngoba vele wangitshela indawo yengane ukuthi ingane ayithola kulowo muntu. Kodwa-ke engikusolayo ukuthi ngathi khona into esaqhubekalayo phakathi kwabo bobabili kodwa usangifihlele ngoba ibingeke indoda ingifonele ingithreatenisha ngale ndlela esuke ngithreatenisha ngayo. So leyo nto ingihlukumeze ngale ndlela usengigcine ngaze ngathatha ezinye iy'nqumo engicabanga ukuthi angeke azahambisane nazo kodwa kuyomphoqa ukuthi agcine esevumelana nazo. Okay. So bona should basa-communicate? Ngendlela engibuka ngayo abantu abasa-communicate. Obviously angithi for iy'ngane futhi angithi ingane zowu-2 zabo. Kodwa ngazi ukuthi i-communication yabo i-beyond lokho. Idlulele ey'nganeni. Ukukhuluma ngey'ngane. Because uma ngabe kuyingane ubezokhuluma naye kuphelele kuyena. Bese ngeke isidingo sokuthi aphinde axhumane nami futhi. Nize nihlangane nje eney'ngane eziwu-2 wena unayo ingane? Nginengane eyodwa. Nengane eyodwa? Yes. Nize nihlangane nje eney'ngane eziwu-2 sasithini isivumelwano? Waba umuntu ofihlayo ukuthi unengane eziwu-2 nomunye umuntu. Waba umuntu ongazi ukuthi unengane eyodwa yena. So kwasho ukuthi i-situation yami naye sobabili iyafana. Nami nginengane, nawe nengane nomunye umuntu. So sathi-ke sizokwazi ukuthi siphile kuleyo situation enjalo. Ngoba angicabanga ukuthi ukuba mhlawumbe ucabanga ukuthi uba wangitshela ukuthi izimbili ngangizonqaba ngithi ayi akukuhle siqhubeke because vele izoba ngumsindo omkhulu. And washo futhi wathi uba wengane akanankinga umuntu vele abasa-communicate naye ngesimo sengane not ukuthi khona into abahlanganisile. Pho kwenzeka kanjani ukuthi-ke na nigcine senihlala nazo zowu-2? Nihlala nazo? Kwaqala kancane kwaqala kuvakasha le eyodwa. So ihlala so ngesimo sokuthi nami nganginengane because ingane zabafana zowu-2.
sagcina sesihlala naso because abafana bayakwazi ukuthi bezwane. So kuthe mase kuhamba isikhathi ke sebona ukuthi sengijwayele nazo zonke izinto ke wayese eyivakashisa le ifika njengomuntu engazi ukuthi ingane nje iyasisi wakho sekhaya kodwa mase kuhamba ngicine ngizwa Siyathola ukuthi eyakhe. Okay, ithini imfihlo? Oh no, imfihlo enginayo ngifuna ukuyi-reveal kuyena ukuthi i-situation le bengibhekene nayo ukuthi ngi-threatenishe umuntu wakhe igcine yazi yangiphoqa ukuthi ngoba nami ngisuka emakhaya. So indawo engisuka kuyona emakhaya inabantu besifazana abahlukahlukene. So ngagcina nami sengibona kungcono ukuthi angifuni ukuthi ubani mhlambe umunye engamthola because noma wenganami lo asatholana naye vela asathandana. So angithola umunye umuntu engizokwazi ukuqhubana naye impilo. So angazi uma ngizothi ngebhadi lakhe ngavele ngathola umuntu ongakaze alale nomuntu wesilisa. So kodwa osasemncane nje. So sayithola sesithandana ke umntombi bakhe ngagcina sengithatha kanjalo. Kwase kungiphoqa ukuthi ngicine ngiyobukhokhela. So ngibuka indlela ayiphethe ngayo nayenza ngayo nephise enginayo masinayo soba uthi kungiphoqa ukuthi egcineni kosuku ngicine ngimthathe kuba umakoti wami. So angazi ukuthi bengingazi ukuthi ngiyomchazela kanjani lo ngoba uyobona ngazi ukuthi ngimshiya ngokwesimo sokuthi unengane embili kanti akusikhona lokho. Ingonxa ukuthi kunezinto angazange ezayiveze ngalenkathi sisathandana ukuthi ikhona into eyenzakalayo phakathi kwakhe nobaba wengane. Kube bengekhona lokho bebezogcina ngokufonelana ngesimo sengane. So ufona aphinda afonele nami ekuyinto eyenza ukuthi ngisola ukuthi khona inamba yakho ayithatha phi? Ilento engayi-understand ukuthi inamba yami wayithatha phi kodwa ngazi sewumuntu oyichazayo ukuthi ubani, wachaza namagama engane, wachaza nalomuntu engihlezi naye kwangenza nga-understand ukuthi iqiniso lelo. So ngase ngithi ngoba sicommunicate ngalendlela sami indlela yokucommunicate ku-WhatsApp ukuze ngikwazi ukuthola. So waba nezinto eziningi engisendela zona nezithombe zabantwana besabancane nezakhe besaqala ukuthandana kwangenza ngabona ukuthi shothi uqinisile ngalento ayishoyo. Yo. So manje lo munye usumlobolile uqedile uyena umuntu ofuna ukumshada. Uyena umuntu engicabanga ukuthi kumele ngimthathe ngoba since ngithandane naye kunepeace ekhona nje. Anginazi inkulumo anginabantu abangifonelayo bengithreatenisha besho zonke lezo zinto enjalo. So manje ke usisi lo ohlala naye seneminyaka emingaki nithandana? Sesithandane naye for 5 years. 5 years? Yes. Lo omusha kusolotsholiwe? Hayi iminyaka emibili kuphela. Iminyaka u2. Because umuntu osanda qeda umatric last year. So akaza sole nje ukuthi ke na khona ungahambi kahle. Cha akakaza kusole lokho kodwa kwengane uyakwazi nokuthi khona abantu engengabambisana nabo before uyakwazi lokho. Kodwa ukuthi i-situation itense kangakanani manje angaze ngize ngimchazele lokho. So umuntu onjani ke yena ke sesiyakuyena usisomfonela nje. Lo ongihlala naye endlini. I-character yakhe umuntu o-understandayo. Ukuthi uyamchazela into kodwa it depends ukuthi situation i-deep i-matter i-deep kangakanani. Anga-understanda kodwa egcineni kosuku mhlawumbe uzoba nama-threats azoba nawo nazo zonke lezo zinto. Vele ukuba disappointed uzokwenzeka because yena umuntu ongithandayo kodwa ngicela ukuthi akekho loyal noma vele sithandana naye. Yo, I know, I understand. Asimthinta usisi simbikele lolu daba. Lo osemakhaya uyazi ukuthi uhlala nomuntu ngala? Lo semakhaya singamtshela ukuthi ngihlala nomuntu since sengilobolile kodwa ngimchazelile ukuthi into engizoyilungisa amaduze ukuthi ngigcine sengihlala ngedwa ngoba angeke ngikwazi ukuthi kule situation kube khona umuntu engihlala naye ngala eThekwini nasemakhaya futhi ngibe ngikhokhile. Okay. No, asimthinta udadewethu simazisa ngalolu daba. Sabana sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhiphe imfihlo singazi ukukhuluma? Oh, okay, singakhuluma. Okay. La e-studio ngihleli nobhuti othikena niyathandana, nihlala ndawonye but kunemfihlo afisa ukudelela yona, ukutshela yona. Okay. Okay, ngicela umlalela. Ungibambele nje kanje. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Uzwakala kunomsindo la ungakhona ngiyazwakala kahle. Ngibuya emsebenzini. Oh, buya emsebenzini. Banjani abantwana? Banjani abantwana? Ba right. Oh, kulungile. No, kunento engifisa ukuthi ngikwazise yona. Siyikhulume bekade fanele siyikhulume isikhathi eside kodwa bengilokho ngiqena ukuthi mangabe ngiyikhuluma mhlawumbe sogcina singa-understandani
Ngoba ngazi ukuthi mhlambe lento engiyikhuluma i-story nje engisenzayo kodwa ngase ngithi angizela ka-Black Life ukuze sokwazi uku-understandana kangcono. Hayibo baby uyangisusa-ke manje ukhuluma ngani? No, hayi akuyona isho engakanani kodwa phela nje into ebengifisa ukuthi ngikhulume naye ngayo ngifuna udinga nje usunginikeza isikhathi kodwa akungakwenzi ukuthi bangabe ngikhuluma nawe ulokhu uphakamisa umoya ngoba uzongangiza ukuthi ngithini. Cela ungilalele ngize ngiqede bese kumawe uyasho ukuthi wena ubona kanjani kulo situation. Okay. No, isikhathi eside la ubonile ukuthi sike sahlala nayo isikhathi singango 5 years sihlala ndawonye sihlala endlini. Sihlala nezingane zethu kumfana nengane yakho yomfana kwagcina sekuphoqa ukuthi ulande enye ingane yakho yentombazane sizohlala naye. So ngiyazi ukuthi wangichazela isituation yakho ukuthi nobaba wengane and baba wengane naba nama issues naye nagcina senihlukene anisathandani naye. Ngiyakunderstand ke lo. Yes. Kodwa ke ngifuna ukwazi ukuthi njengoba kade silokho esihleli bengilokho ngithola ama-phone calls la. Ama-phone calls ezichaza ngifuna ukumchaza kodwa ezichaza ukuthi ubaba wengane zakho and uyangiwonisha ukuthi mangizolokho ngiqhubeka ngithanda nawe ngizoyisola ngoba lento owayenza kuyena nakumina futhi usengayenza lonto le. So mangimbuza ukuthi ubana ayichaze engigcine ngibona ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi umuntu lo ozama mhlambe ukuframe ndlela thizeni. Ngase ngithi ngicela ukuthi inamba yakhe athathe inamba yami angi-invite ku-WhatsApp sokwazi ukukhuluma akuze ezinye izinto eziyi-proof akwazi ukuyisenda i-proof on WhatsApp. So wakwenza ke lokho ukuthi athathe ilokhuza inamba yami wangu-WhatsApp then wasenda zonke. Uneyithombe zey'ngane zeni noba u2 zisasencane, uneyithombe zakho futhi usase-preg nihambe naye noba u2. So ungikhombise yonke into ngagcina sengiprove ukuthi shuthi umuntu obuthanana. Manje inkinga enginayo yokuthi uma kuwukuthi anisathandani yindaba elokho efonela mina efonela mina lokho engilokhuza ngama-phone calls cause wathi wena mangabe nikhuluma nobabili nisuke nikhuluma iy'ndaba zey'ngane kusuke kungekho okunye okuseceleni. So imali yebo indaba uzongitshela lokhu manje cause uyazi ukuthi ngakutshela ukuthi into esihlanganisile mina naye ingane kuphela ukuthi ukwenzelani-ke lokhu akwenzayo angazi ukuthi ukwenzelani cause asathandani at all ukuthi ukwenzelani ku-wrong kahle kahle bengingakwazi-ke mina lokho. Ya kodwa phela kunzima ukuprova leyo nto nokuthemba nje aqhamuke emlomeni wakho kuyinkinga cause last time wathi unengane yodwa. Yabo all of a sudden sekuvele ngaxolisa ngalokho sakhuluma kwadlula futhi manje ngizokuthemba nginathi isizathu sokuthi ngenze lokho. Ngizokuthemba kanjani kwesibili manje mase kufika ama-issues anjengala ngoba lento engayithola ukuthi sengithandane nawe isikhathi esingakanani mina and uyazi ukuthi ngazama kangakanani ukuthi ngiyiprove kwena so ngingabuyelana kanjani naye. Imina phela yena ubhisa phela mhlawumbe uzama ukuthi sibuyelane kodwa mina ngikho lapho. Into enjenganaleyo ayijwayele ukwenzeka kumuntu wesilisa uma ingekho into wrong. Kusho ukuthi kahle i-content ihlanganisayo mina engayazi. Kodwa ke into ehlanganisile kuphela ingane ayikho eningi. Manihlanganiswa ingane phela fanele akhulume nawe ngezinto zengane hayi ukuthi akhulume nami ukuthi lento owayenza kuyena. Yena ukhuluma ngazo nje izinto zengane kuphela. Izinto zengane zokuthi mangabe nihlukana lento ayenza kuwena usengayenza nakumina izinto zengane lezo noma into ephathelene nani nobayithu. Cha bo baby lo muntu uzama ukucasula wena nje ayikho into ekhona phakathi kwami naye. Kodwa akekho phela umuntu wesilisa ongalandela umuntu wesifazane kanje mangabe ingekho into wrong. Kusho ukuthi khona into wrong mina ngifihlela yona. Kodwa ke bengingakaqedi ke bengisakuchazela ukuthi i-situation injani ngoba vele ngeke kusashintsha lutho noma ngabe ungachaza ngabe uyayichaza leyo nto but ngeke kusashintsha lutho. So lokho kuzokwangiphoqa ke nje over the past few months ukuthi uma ngabe ngisemakhaya ngilokhuza kunentombazane nami bese ngibambisene nayo. Kodwa bekuwumuntu ebengizama ukumfunda nami ukuthi mhlambe mangithandana naye izinto zami zinganjani empilweni yami. So since ke mina naye sibone sinokubonana sithandana ngibone kungcono ukuthi akube umuntu engivele ngimkhokhele ngoba umuntu onganami gede awukwazi manje ke into eyinkinga nje ukuthi awukwazi ukwenza lokho njengoba uthi angikwazi nje into esengivele sengiyenzile wamlobola amaqede kwabanjani ngimkhokhelile already manje into yami naye sobabili nje emakhaya into esi-official mana izinto mina ongithembise zona angani nowangithembisa sahlukana nowangithembisa ukuthi wena uzongeza umfazi wakho ngahlala nawe all these years kanti ngibona isilima ungamenza wena umfazi umuntu owenza njengawe ake sithi uyindoda befana hlale namphansi ukhulume nami into eyinkinga phela la into eyinkinga indaba zomuntu wakudala uzozenza inkinga la lo muntu osafona namanje ngithi lo muntu osangithreatenisha namanje ngithi ukhuluma ngaye uyathreatenisha
ukuthi kube njani ukuthi lento leyo wayenza kuyena usazoyenza nakumina yini engayenza kuyena ukuthi Ilento ngimshiya angifuni nokukubuza ngoba ngiyazi ukuthi uzokhuluma amanga vele. Angifuni ukuthi ngize ngiqale ukuthi yini yanixabanisa ngoba ngiyazi ukuthi ngeke uzulikhuluma iqiniso. But bengisachaza ke bengisachaza ngifuna ukuqedela ukuthi uzokwazi. Isilima imina yini ngiyabuza phela futhi isilima imina. Owesilima ngani? Anganweni uyasho ukuthi wena ufonele uhambile wayolobola khona. Manje lokho kwenza isilima wena. Ungenza isilima phela. Ngeke ngithi ngihleli nawo all these years uzongitshela ukuthi ubuya khona kolobola wena. Kuyafana noma ngabe thiwa ngiyicelela ipermission kuwena kuyafana bungeke uzongivumela. So alikho ipoint lokwenzana isilima. Angizwa lento ishoyo mina cha futhi awungiboni kahle kahle. Awungiboni. Ngihlala nami all these years. All these years ungilibaza uthi bulibazisa mina phela wena. Yeah, but uma ungekho loyal ngizokwenza njani? Ngeke ngingekho loyal wena. Awukho loyal yes. Uqambe lamanga 1. Kusho ukuthini uqamba amanga once kusho ukuthini? Kusho ukuthi uzowayeka. Akusho ukuthi impilo yakho le. Ungaqamba amanga ngengane nayo ne. Impilo yami. But uqamba amanga ngengane nayo nenye indoda. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ngamanye amazwi ungahamba uyokhulelwa ngaphandle ubuthi ingane yami. Cha ngiyakubuza. Awungilanga wena. Ungilile. Uyagila ungila lokho kwenzayo. Nami ke lokho engikushoyo iorder ke le ngikunikeza yona kusekhona ukuthi ngiyacela. Order yani? Yokuthi ngisengilobolile already so lo muntu kuzofana ngimthathe ngimsondeze eduze kwami. So mina nawe sokwawuthuka. Never. Shuthi uzosala nendlu phela. Angeke. Shuthi uzosala nomqashi uzokwazi ukukhokha emqashweni uzosala wedwa phela uzozibona wenze njani. Mina ngizothatha ingane yami ngihambe ngiyofuna enye indawo. Ayikho into engizoyenza phela. Uzubo uyigwala waye usuke la wahamba wayofona khona. Wathi wena usuke lamanje uhambile uzongifonela ngenamba zakho CV. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uyigwala ukwazi ukubhekana nami ngqo. Ngibhekana nami ngqo. Oh nakho ko TV manje kodwa futhi uhlula ukunderstand bekuzoba njani uma besibonene. Ungangihlangisi awukwazi ukafika wena ngihlale nawe all these years. Ngiwa ngivuka nabe uzongitshela usulobolile ungangihlangisi mina. Ngenze njani ngilobole wena? Ukephi? Ngilobole wena. Angizwanga. Ngilobole wena. Ngifuna ukuza lapho ke njengamanje ngiza lapho. Hayi ngeke ukwazi ukwenza njalo. Mina bengikwazisa lento engikutshela yona. Ivalile call. Nangethuza la. Nangethuza lana. Ufuna ukwazi usukuphi? Ufila kanjani? Yeah, nginervous kancane. You are. Yes. Ingane yakho right now ihleli naye. No njengamanje isithe ukuvakasha uyihamba semakhaya because ikole seqedile ukubhala. Oh okay, so wena uphindele ekhaya manje? Yeah, ngiphindele endlini mina. Uyopakisha noma niyoxabana some more? Kuzoya ngayo ukuthi wenza njani. Mayinqaba ukuthi silokhuzana kuzofanele ngimshiya ayike into engizenza. Vele uyasebenza uzokwazi ukuthi rent ngizofuna indawo entsha. Yes. So manje ke usuzotshela lo ingoduso ngale ukuthi hayi usuqedile. Kahle kahle ngibuka ngathi ubufuna uzoshiya iproof for ingoduso. Ngoba mayephikisa uzothi vula nakho yimina la. Yes. Bengafuna I-understand ngalendlela ama conversations o WhatsApp nayo yonke lento ngcono mangabe ithola online kuzoba lula ukuthi I understand. Abone ukuthi ukwenzela ngempela. Yes. Hey no, let's hope ukuthi yena ngizoyithola i-common ground ke no sis bakithi. Awu kwakubi ngoba yini uyayidefend ukuthi ke na ayikho into eyenzakalayo nobhuti ngale. Ngoba bhlungu mawukuthi beqamba amanga ubhuti ngale. Into ebengivele ngiyi-expectile level ukuthi uzoyisho. Nje kwaseqaleni bengivele ngiyazi isizathu sokuthi ngize la ukuthi ngisho wathiwa siyakhuluma naye face to face kuzovele kube worse kakhulu kunaqala ke kune phone call. And enye into leyo ushoyo ukuthi amanga abantu ba understand I damage enziwa amanga. Because ngisho mase khuluma iqiniso ufuna ukuthi ha ungiqambela amanga futhi. More special umuntu mezoqamba amanga into ebucayi la yaqamba amanga so kunzima ukuthi ungakhola umuntu onjenganalo message or something serious. Yeah. Yo. Hayi nizoleke babukele emakhaya ukuthi hayi umtshelile udad usisi ukuthi kena no usenengodusene emakhaya ukhathele ukuthuka isoka lakhe. Yo amanga buka ngisho namanje nomethu ukhuluma iqiniso akusazwa kalutho amanga shame ayohleze kubhidlizela ngisho noma usukhuluma iqiniso ngempela. Bathi kasikho lapho si Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Siyabonga nawe ibhuti ukuthi kena uze lana kwi studio sethu.
Nawe futhi uma une-story ofisa ukusisho or ukhona into ofuna uyigonyuluka, please make sure ukuthi you drop us a message, usitshele ngaso, ukwazi ukuza la sikwazi ukuthi sikusize. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Nibe nosuku oluhle.